Morning, Commanders. How are you doing? My name is Dudu Zuma. We just want to say thank you to everyone that supported the motorcade today. It was amazing success. And we look forward to seeing the same motorcade heading towards Moses Mabhida on the 15th of December. The journey of MK as we head towards our first year anniversary has not been easy. But like I was saying, the commanders on the ground have made it that much more beautiful so as to celebrate this milestone, a historic milestone in South Africa, to be very honest. And we look forward to having you all at the stadium. I want to thank Dr. K for having this motorcade and inviting me. So I appreciate that so much. Thank you. It's been a long year. We are about to celebrate our first anniversary. It has not been easy. And we have each and every one of you to be thankful for. Thank you for loving MK the way you do. Yeah. I know he does. One of the biggest motorcade aseThekwini region besikade sinayo, siqale kuNandi Drive, sangena nayo eParry Heights e-Ward 11, sadlula saya KwaMashu, masidlula KwaMashu sangena eNanda, masidlula eNanda sangena ePhoenix, madlula ePhoenix sangena eVerulam, madlula eVerulam sangena oThongathi. Kodwa esikubonile endleleni siza ngala, sibone i-response kwi-community, abantu bekikiza, bejabula, abesilisa begiya bebona umkhonto, madlule ema-mall abantu bekikiza becela iy'kipa zomkhonto. Lokho kuyisayini yokuthi abantu baseThekwini bawuthanda umkhonto. I-response was very positive. Hlangana namabhithi saka-15 siyayigcwalisa, asihletha sijiki, siyaphambili. Mabhodisa lo ola kwi-region, ola kwimgcinimafa, sicela bonke abantu ukuthi baye eMoses Mabhida ngomhla ka-15. Amabhasi akhona, ushowcase loyo uzothintana nje no-coordinator wakho, no-transport coordinator, okuyena umuntu ozothatha kubeke siphephe bafowethu, siphume sonke siyomela u-MK seMoses Mabhida. We are taking a stand. Manje sekuyisikhathi sokuthisha ukuthi bazwakale nabo. We are saying abeze ngobuningi babo eMoses Mabhida. Amandla!